Asazoza ngaphambili, ngicela ukuthi simphakamise ngeculo. I don't know if they have a song. Simhlabelelele lona asazoza ngaphambili, azosibusisa kule nkonzo yesibili. Siyabonga kakhulu. Siphaphame, siyazi ukuthi inkonzo yokugcina sesidlile, iba nakho ukuthi simthandazele ongaphambi kwethu. Amen. Nikwazi ukuthandazela umfundisi? Amen. Ngicela ningamthandazeli ke mayise elaka phambili epreacher. Simlalele uNkulunkulu womusa anibusise. Thank you so so much. Which song do you want us to? Owahlatshwa Golgotha. Hallelujah. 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 Owahlatshwa, owahlatshwa eGolgotha. Hallelujah. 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 Owahlatshwa, owahlatshwa eGolgotha. Hallelujah. Hallelujah. Owahlatshwa, owahlatshwa Hallelujah. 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 Bathandekayo, sijwayele i-keyboard, so sometimes kumele silandele yena ne, so ngicela unginikeze i-key yakho, bhuti wami. Same song. Hallelujah. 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 Oh, I thought you. Owahlatshwa Golgotha. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Cela sishayele uJehova izandla. Ngiyabingelela egameni likaKristu Jesu. Amen. Amen. I want to thank God ukuthi aphinde sihlanganise. Noma ngathi aziveli kangako, kodwa kusekhaya lana for us. I congregation lena nebandla le engaphansi kwalo, for me it became family for me. La ngashadela khona. Yangibusisa ngomndeni. And beyond that, ngashadela futhi emndenini wabantu abakholwayo. I'm just mentioning these few things so that those that are following after us bazi ukuthi konke kuyatholakala kuJehova. Amen. It is a blessing to have a father-in-law who is even a pastor. Umsebenzi omningi emntwaneni wakhe wawenza ukuthi mina ngibe relax. So we appreciate you. You are our true family, as the word of God. states ukuthi labo abahlangane ngenkosi, those are the ones that will be together in the afterlife. So imindeni yethu ebiological uNkulunkulu siphe yona just as a practice run ukuthi si understand ukuthi umndeni into efana nani, so that when he comes and calls us to glory, sibe si ready ukuba umndeni omkhulu onobaba yedwa. Ngiyezwakala, bazalwane? Ini overflow, ngiyezwakala nangalapho? Hallelujah. So we are going to try to teach, thina sise generation senoku siba heated very quickly and we shout, but we thank God ukuthi the purpose is one, ukufundisa izwi likaNkuluNkulu. Hallelujah. And ngilifundisa with so much confidence ukuthi azange ngalibona lisebenzela mhlambe omunye umuntu kuphela, kodwa I have seen the word of God lingisebenzela nami. So if you are to trust anything, trust that testimony ukuthi lo muntu ome phambi kwakho manje is a living testimony. The word of God is true. The word of God has all power that you need, nako konke okudingayo to live the natural life. Amen. So bazalwane, asi relaxeni. Umfundisi uthi nginganikhipha nango 8 ebusuku. Just joking, bazalwane, but I just want to highlight, let us just relax and absorb izwi likaNkulunkulu. We had hoped and wished to join even naku earlier services namhlanje, kodwa we take everything that comes to us as a gift from God. Sizochubeka. Hallelujah. Genesis chapter 2, verse 21. Genesis chapter 2 verse 21. Ngizozama ke ngokusemandleni, though usually nginokuhluleka uku put titles on messages engisifundisayo, but we will try ukuthi maybe sibe na a particular topic or a phrase esama up ukuthi sizobe sikhuluma ngani namhlanje. uNkulunkulu ubekile enhliziyweni yami ukuthi sikhulume nga the blood covenant we have with the Lord. Amen. Izolo as ngisakhuluma nonkosikazi, we were just talking about impilo yokukholwa, ukuthi why do we find different groups zabazalwane bazi appreciate indaba yokuthi bayakholwa differently? Then I said kunezinto that we have to understand uKristu asenzele zona so that we will fully appreciate what is it ukusindiswa, what is it to be born again. Hallelujah. So I'm going to ask ukuthi sigijime lapha siye ku Genesis chapter 2. Sizofunda khona ku verse 21. Ngizofunda ku NIV ngesiNgisi. Uma kukhona ophethe eyesiZulu uzongisiza, mhlambe nangiceda ukufunda ayifunde naye, sizokhona ukuchubeka. Hallelujah. So the Lord caused the man to fall into a deep sleep, and while he was sleeping, he took one of the man's ribs and then closed up the place with flesh. Cela uphethe isiZulu asifundele. Amen. Verse 21. UJehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo obunzima, walala, wayesethatha olunye lwezimbambo zakhe, wavala indawo ngenyama. Hallelujah. May God bless and anoint the preaching and teaching of his word. Amen. So bazalwane, sibuyele back to incwadi yokuqala where everything konke la kwaqala khona. IBhayibheli lithi uNkulunkulu, God caused the man to fall into a deep sleep. La ku Genesis chapter 2 sibamba khona izwi where lisichazela into details ukuthi uNkulunkulu umuntu wamenza kanjani lamhlabeni. uGenesis 1 gives us almost a summary yokuthi uNkulunkulu wabenza abantu. Hallelujah. Then kuGenesis chapter 2 iBhayibheli liyasitshela ukuthi he formed man from the ground, kodwa ke la siqala khona thina ila khona sekenza owesifazane. Hallelujah. So uNkulunkulu wenza. Umuntu owesilisa nowesifazane, that's the order of God. Hallelujah. That's the will of God, ukuthi uNkulunkulu to sustain iplan lakhe lamhlabeni wadinga owesilisa nowesifazane, wababusisa, wabanikeza negunya ukuthi they should carry the mission and the heart of God. Hallelujah. It is in the coming together of the male and the female that sibona ukupheleliswa kukaNkulunkulu. UNkulunkulu ungam-experience uwedwa ngokuphelele yena ngokwakhe, but in this earthly realm uNkulunkulu upheleliswe uma ubona umndeni onikelwe kuJehova, la kunowesilisa nowesifazane bakhula in godliness, bakhulisa ne-offspring from a godly principle. UNkulunkulu uhlelile ukuthi ukunqoba kwakhe ezweni should primarily be founded upon the family. That is why isitha uma sihlasela namhlanje asishaye esontweni, siye kumndeni. Let's walk together, bazalwane. Isitha uma sihlasela namhlanje sishaya umndeni, ngoba sangashaya umndeni sishaye nebandla. Hallelujah. Ibandla angeke uthi the church is broken. No. The church cannot be broken. The family break, the devil will break our families and then broken families come to the church. That is why then ibandla kuba a panel beating kaJehova, la uNkulunkulu athatha i-brokenness yethu adale okusha. Anyone ofuna ibandla eliperfect angeke azalithole lamhlabeni ngoba alikho. Khona omunye umfundisi, baxoxa nje baba wafundisi babodwa, bakhuluma ngokuthi yazi benginesifiso ukuthi ibandla lami libe perfect. Lo omunye o-understanda le ndaba yomusa wathi kuye, bo fanele utshele wonke amamemba webandla ukuthi ahambe nawe ubalandele, ngoba uma wona usesekhona angeke laba perfect, ngoba uNkulunkulu udalile ukuthi in his grace uyamakha umuntu. Please tell your neighbor, "God is building me." God is building me. So wabenza in perfect oneness. Amen. They were in perfect oneness. Amen. Because mfundisi, this was the oneness le uNkulunkulu angadinganga ukuthi ayi-instructe. Uma uNkulunkulu aqeda ukubadala azange abatshele ukuthi yibani munye, ngoba wabadala in a perfect oneness. Bathi uma babonana bazi ukuthi kufanele babe munye, ngoba badalwe uNkulunkulu oyedwa ohlangene. That is why mafunda uGenesis, you will not even see ama instructions that later on come in the scripture, where the Bible begins to give roles and begin to give the order of the male and the female. Ayikho kuGenesis, ngoba uNkulunkulu wabadala in perfect oneness. Owesilisa wathi nakabona owesifazane wabona ubuNkulunkulu. Nowesifazane nakabona owesilisa wabona ubuNkulunkulu. Akekho omunye bekafuna ukulimaza omunye, because they were created by a God who was in perfect oneness. Hallelujah. Number 2, uNkulunkulu wabadala in perfect innocence. Isono bebangasazi, bebangakase basicabanga, bebangakase basithinta. I-innocence yabo beyisustain-wa nayile environment uNkulunkulu ayenzile, ngoba ngizofundisa kancane uunderstand ukuthi noma thina la kulomhlaba manje singazalwa na some level of innocence, but i-setting, i-surrounding yomhlaba esikuwo already is designed to steal our innocence. That is why uJesu Kristu wathi nizohlukumezeka, kodwa ningakhathali. Do not give up, because I have overcome the world. Hallelujah. UJesu Kristu uthi yes, you will go through tribulations. You will go through trials, but do not give up, because I have overcome the world. Now when I live this life of faith, bese abantu they mistaken me to be strong. Fanele ngibachazele ukuthi no, I'm not strong, but ngingaphansi kwe-instruction kaNkulunkulu othe I have overcome the world. I have to believe that even sometimes with tears going down my face. Ukuthi no kubuhlungu. Ngishonelwe ngizila abanye bafakaza ngishonelwe. Yabe ngiphethwe iCovid. Kubuhlungu kodwa ngiphila ngaphansi kwe-instruction of the one who says I have overcome the world. Notice noma ngingekho lapho kwamanje ukuthi uChrist uthi I have overcome because if he has overcome it means then he will not overcome because he has overcome already. Yes. Ibusiso zethu bazalwane zifihliwe emsebenzini kaKristu and uKristu konke akwenzile sekwenzekile angeke kusaba undone. uJehova sekakubusisile akekho osazokhona ukukhesa. Likhona ibandla. So uNkulunkulu obadala in perfect oneness, obadala in perfect innocence. There was a perfect flow ngoba uNkulunkulu wabafaka in a garden eyenziwe uye. Khona la siyakhona. Ngicela ubuza umakhelwane ukuthi igarden yakho yenziwe ubani? Hallelujah. Ngoba the gardens that we are in they speak. Hallelujah. Yabona la ngaphansi kwethende la sihlangene ngoJehova la. Yonke into eyenzeka la speaks to who he is. We have already conditioned, we have already established the kingdom of God la ngaphansi kwale tende. Konke okwenzeka ngaphansi kwale tende ku under the dominion of his lordship. Amen. Igarden iyakhuluma ukuthi sihlangene ngobani. The garden ka-Adam and Eve yadalwa uJehova. uJehova wabafaka ku-garden ekhuluma ngoJehova. Now igarden yakho wangayilungisa ukuthi ikhulume ngoJehova kuba lula ukudumisa. Hey. Khona bayibambile. Yeah. Ngoba ezinye izimo ezikufikelayo azikwehleli zikugarden yakho. And until you receive the word of God ukuthi igarden yakho ilungisa kanjani ukuthi wena noma uthulile yona ikhulume ngoJehova. May your garden, may your home, Hallelujah. may your phone, may your computer, may your desk, may your books My God. form part of a garden that speaks about God. May people that go through your archives Hey. izinto ozenzile emhlabeni, izinto ozibhalile, izinto ozifundile, izinto ozibhekile, everything that is you have produced, may people in your silence, those that go through them, may they say indeed she, he was a child of the Most High God. Ngoba igarden yakho iyakhuluma. Kunzima ukulwa namadimoni Hey. a-invitwe i-set up yegarden. Eish. Eish. Abanye sibathandazele sawakhipha amadimoni abuya Eish. ngoba igarden iyo-invite. Ezinye izifo sisithandazele esontweni zathula baze basole ukuthi sibafundisi bamanga abantu bayaphila ebandleni kodwa nabafika ekhaya bagule. Is the garden because uma sikuthandazele esontweni amandla kaNkulunkulu ehlela phezu kwakho wena sikufanele uhambe nalamandla uwathululele kugarden yakho. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hasindlule bazalwane. May your garden speak about your God. This is not just a one day commitment. It's a daily commitment. Amen. May my garden speak about who God is. Thandaza ukuthi uNkulunkulu akunikeze a sensitivity ukuthi kungabi khona into ekhulunywayo around you, especially in your garden, that does not acknowledge his greatness. May God give you a sensitivity ukuthi kungabi khona even a joke, a insinuator ehlambalaza uJehova that you laugh at. I don't laugh at every joke that is made because there are jokes that in a subtle, in a hidden way, sihlambalaza uJehova. They don't make me laugh because I have chosen that my garden must bring praise to the Lord. Ngisaqeda ukusindiswa khona inshumayelo umfundisi wami bekayishumayela. Ngisesemncane bengayi-understand, sengiya-understanda manje. Wathi ubufakazi bakho buyakuvikela. Hallelujah. Ubufakazi bakho benzani makholwa? Uyakuvikela. Uyakuvikela. Can I get something to wipe? So uNkulunkulu wabadala in imperfection. Sonke siyakhumbula ke bazalwane ukuthi kwaba khona what we call the fall or the great fall. Hallelujah. Amen. Umuntu wawa ngoba asuka endaweni adalelwe yona. Hey. Ngifuna sichaze kahle bazalwane ukuthi uma isoni sisindiswa asithathi indawo entsha, indawo esingakadalelwanga yona. Wonke umuntu la mhlabeni udalelwe ukuthi abe nobudlelwano bukaNkulunkulu. Angithi that is why sihlabelela sicula sithi buya. Buya mntwana buya. Angeke ubuye if you don't belong la ubizwa khona. The reason why sithi buya siyazi ukuthi noma ungakase wasindiswa kodwa ekhaya kula. So uma sithi buya sithi you have fallen but come back. Cela utshele makholwane ukuthi come back. Ukuzwile. Ukuzwile. Mtshele futhi ithi come back. So uAdam noEva uNkulunkulu wabanikeza an instruction that will always as a creator ithuba or an opportunity ukuthi bamdumise uNkulunkulu from their willpower. Hallelujah. The environment was innocent and was perfect, but uNkulunkulu besekambusisile umuntu already with the ability to choose. So uNkulunkulu wamnikeza umuntu ithuba, an equal opportunity ukuthi akhona ukumkhetha yena uJehova nokuthi akhona ukukhetha the other part. That is why ufaka isihlahla in the garden so that uAdam noEva bazokhetha. Ngoba njengoba sikholwa nje siyakhetha. Asikholwa ngenkani. Sikhethile. Angazi noma ngisifakazela mina ngakhetha. Ama options bewakhona ngakhetha. So uma ngikhuluma ngoNkulunkulu ngikhuluma ngoNkulunkulu owangisiza ukuthi ngimkhethe. Amen. Hallelujah. And azange ngamkhetha ngaloyo nyaka lo, ngimkhetha malanga wonke. Amen. Every day when I wake up I choose him. Hallelujah. So bazalwane kwaba khona a fall. Now the fall yaba introduced ngokuthi la uAdam noEva kwamele bakhethe khona uSathane wangenelela. Hallelujah. Cela utshele makholwane ukuthi beware of the serpent. Hallelujah. Asazi ke, let me just misbehave a little bit. Angazi ku Adam bekakuphi uEva naka business serpent. Hallelujah. Bakhona bo Adam. Hallelujah. Bakhona bo Adam. We Adam lo muntu ukhishwe kuwe. Unguwe. uNkulunkulu ukubusisile ukuthi ube ne fellowship naye. Where are you now, Adam, that she has found an opportunity to have a conversation with a serpent? No, without even considering ukuthi serpent beyithini. Even the act of Adam and Eve standing together, sorry, the act of Eve and the serpent standing together was supposed to alarm Adam. Bakhona bo Adam. UAdam osendlini kaNkulunkulu kufanele akwazi ukudiscern. Hey. Adiscerne iserpent sengakhuluma. Adiscerne iserpent isaziposition. Because yengakhuluma sekumoshakele. uAdam bekufanele eze ngabe godly divine covering amcover uEve before iserpent ikhuluma. Phela konke lokho akwenzekanga nje by accident. Iserpent behlala ibabhekile ibafundi bastudisha. Ukuthi baphila kanjani. Eish. Eish. Yabona uAdam ubusy. Ikhampani yakhe iyakhiciza. Yenza imali. Uthi no athi ngiyohlasela ekhaya. Akekho ekhaya. Akaboni nasekhaya. Ngoba imisebenzi yenza ukuthi singabi khona ekhaya, kodwa umoya kaNkuluNkulu kufanele wenze ukuthi sibone ekhaya. Kodwa iserpent ibafundile. Iserpent yabastadisha yathi I just need few minutes. I need few minutes. Can you help me? I need few minutes just to speak. Somebody say speak. Speak. Le ndaba le yokukhuluma ibalekile embusweni kaNkuluNkulu. Amandla wombuso kaNkuluNkulu areleaswa ngokukhuluma. That is why ne temptation le yareleaswa ngokukhuluma. Iserpent azange imbambe uEve yamphina down. No yakhuluma naye. Now amazwi akhulunywayo kuwe abaluleke kakhulu ngoba ngawo uSathane uyasebenza, ngawo uJehova uyasebenza. La embusweni kaNkuluNkulu amazwi are the highest currency you can ever have. If ufuna ukuhamba noNkulunkulu fanele ufunde ukukhuluma ubuNkulunkulu. Nokutshela abantu ukuthi noma ungathuka usabe kangakanani kodwa ungakhuluma kusasa. Amen. Amen. Ngoba masishumayela so abanye bacanga ukuthi asabi sometimes. No, let's be honest. Sometimes we are afraid like any other person. Kodwa siyazi ukuthi kunombuso lo izinto zishifta ngamazwi. Noma ngingasaba kangakanani kodwa ngikhuluma ukukholwa. Noma ngingagula kangakanani ngilikhuluma ithuna. Ngama pains. By the stripes of Jesus I was healed. Ngedondolo lakho. By the stripes of Jesus I am strong. I am well. Why ukhuluma kanjalo? Ngoba itholile isecret yale kingdom le ukuthi izinto zombuso kaNkuluNkulu zihamba ngamazwi. Nikelena wezwa maseyithenisa fakaza. Nikelena wezwa fakaza. Uma umamela ungasatshiswa ile drama. Umamela kahle zonke izinto ezenzeka lapha. You realize ukuthi noSathane umimika umbuso kaNkuluNkulu. Umbuso kaSathane uzama ukwenza umbuso kaNkuluNkulu or uzama ukusebenzisa ama principles ombuso kaNkuluNkulu. NoSathane kulombuso ongale usebenza ngamazwi. That is why isangoma nawusivakashele sithini? Yes, ibambile masithini isangoma? Bese wena uthini? Amazwi lawo ngoba uma ungakavumi khona imimoya engabi unleashed until wena usho certain things. Umbuso kamoya uhamba ngamazwi. Mfundisi kunini ngisho sola kwenzeke yisho futhi. Kunini ngithandaza sola kwenzeka iqhubeka uthandaza. Ilanga okuzokwenzeka ngalo kuzomangala wena. Likhona ibandla. Elivuselela umakhelwane uthi qhubeka ukhulume. Uyabona nawuhluphekile ungakhulumi inhlupheko ngoba seyikhona vele. Angazi noma uyezwakala. Yabona uma ugula ungakhuluma ukugula ngoba sekukhona vele. Angithi uyezwa emzimbeni ukuthi uyagula vele. Ungasakhulumi kona ngoba kuyitholile indlela yokufika kuwe. Sala wena ukhuluma lokho ofuna ukukubona. Angithi simfuzile uJehova bandla likaKristu. uJehova uthola umhlaba umnyama awuna shape awuna form. uJehova akabi ne-meeting ne-Trinity acomplaine ngobumnyama obusemhlabeni. uJehova uvula umlomo uthini? Come on church, wathini uKristu nakabona ubumnyama? Let there be light. Azange akhulume anything ngobumnyama uJehova ngoba uyabona ukuthi sebukhona vele. So if I am to do something ngalesimo lesi, fanele ngikhulume lokhu okungekho ukuthi kube khona. UJehova wazi ukuthi udinga ukukhanya phezu kobumnyama, azange aze abhinde nobumnyama. Khona la siyakhona. Amen. Ngoba kukhona eminye imithandazo. Cela nimamelisise. Khona eminye imithandazo ebopha amandla wobumnyama without lifting the power of light. Hey. Leyo mthandazo leyo yenza abantu babe conscious ngalokhu Sathana angakwenza than lokhu Jehova angakwenza. Ngisechile, ngaresearch iBhayibheli, inhliziyo yami i-absorbed in the presence of God. Ngifuna ukubheka ukuthi uKristu uthandaza kanjani, ngoba nje uKristu bekanama results. Ngicela ukubona izandla zabantu abafuna ama results. Siyafana, sifuna ama results. Now I have to study ukuthi uJesu Kristu bekathandaza kanjani. Lithi iBhayibheli, while ahamba nabafundi bakhe, he would withdraw to a mountain and go and pray for the whole night and pray to his Father. Athi nakehla, fundisa ishoba, lithi iBhayibheli, wathi uma ehla, one of the prayers, wathi uma ehla wathola abafundi bakhe bathandazela umfana obekanesifo sokuwa. Babhizi bayamthandazela. The father is now despondent and angry ukuthi why ningamphilisi. Wathi uJesu Kristu nakehla wabheka abafundi bakhe, wathi, "Oh, you of little faith." And he looked at the boy, wacast out the spirit. IBhayibheli alisitsheli ukuthi isikhathi esingakanani, kodwa ila ngifuna ukukumikisa khona ukuthi uma uspende isikhathi nobabakho, awuhlangana nezimo zobumnyama, isikhathi ospenda naso siyafinyezwa. Khona bayibambile i-reason eyenza ukuthi sicaste i-demon for 2 hours, ukuthi sispende isikhathi noNkulunkulu for 2 minutes. Mana nasingaswitcha the times, if we can switch the times and spend time noNkulunkulu for 2 hours, sizospend isikhathi sikhiphe idemon for 2 minutes. Akusiyo amandla wakho le, indaba kamoya. Wangaba sebukhoneni bakhe, uSathana ngeke khona ukuba sebukhoneni bakho. Uthini uJesu Kristu nakavuse Lazarus? Ngizobuya manje masinyana, nginawo nje lama bad habits, nizongixolela. Uthini uJesu Kristu nakavusa uLazarus? Uthi, "Baba," somebody say, "Baba, ngiyazi ukuthi wena uhlala ungizwa." Uthi, "Ngiyazi ukuthi wena uhlale ungizwa." Nini uhlala muzwa nini? Ngoba uJesu uhlala khuluma naye. Uthi, "Wena uhlale ungizwa." Listen to what Jesus Christ is saying. Uthi, "Nalomkhuleko lo engiwenzayo, kahle kahle bonganasidingo, kodwa ngenxa yalaba." UJesu uthi, mina nawe besingamvusa uLazarus singakathandazi, ngoba sihlale sikhuluma, kodwa ngenxa yalaba abajwayele ama religious methods, rules and regulations, angenze kwangathi ngiyathandaza so that bazokhona ukwamukela the miracle. Kodwa mina nawe, Baba, singayenza le miracle ngingakathandazi. Impilo yekholwa leyo. Uthi mina uma ngishumela lapha esontweni, ziningi izinto uJehova angazenza kimi engingaqualify for zona, kodwa sometimes ngenxa yalaba uyangivumela ukuthi ngibonakale kwangathi ngiyaqualify so that bazokhona ukwamukela lokhu uNkulunkulu azokwenza ngami. Angazi noma kukhona umuntu engikhuluma naye. Ngithi mina kukhona izinto uJehova la kimi angazenza angakenzanga i-interview nomuntu, kodwa ngenxa yalaba wenza ukuthi amnikeze isikhathi. Ngenxa. Ngenze kwangathi ngiyesikolweni, ngenze kwangathi ngiba ne-degree, bese uJehova uyazenza. Namanje akusiyo le degree, kusesamandla wakhe. Haleluya, haleluya. Namanje akusile iphilisi, kusesamandla wakhe. Liyangisiza lona iphilisi ngoba nithi nangiceda ukuliphuza ama-pains wehle. Liyangisiza lona iphilisi ngoba ngiyakhona ukumaneja inhlu, kodwa ukuphila kwami kusezandleni zakhe. Kuzwa kahle. Namanje noma abanye bangangibheka ukuthi anginamndeni, kodwa namanje ngisazophumelela, ngoba nasekuqaleni vele bekungasiwo umndeni, kodwa uJehova bekasihlanganisile ngokwentando yakhe. Kodwa namanje noma sengathi ngingedwa, kusazokwenzeka. Cela utshele umakhelwane ukuthi namanje kusazokwenzeka. Hallelujah. Tell your other neighbor ukuthi namanje my miracle is here. Just one chapter ahead, Genesis 3:7. That was after the fall. The serpent managed, wakhona ukuthi enze uAdam noEva ukuthi badle from the tree that God said they should not eat from, because bekuyi instruction kaNkuluNkulu. Isibusiso sikaNkuluNkulu leso sikhulume ngaso above saba lifted from them because badla. Something puzzles me ngo-Adam no-Eva, ngoba uNkulunkulu khona la ngifunda khona again in chapter 2 and chapter 1 of Genesis ukuthi uJehova wabanikeza ama imifino yonke ukuthi bayidle, wathi, "Khululekani." Hallelujah. "Eat every seed bearing plant, eat, it's yours for food, but you shall not eat from this one." Someone shout, "From this one." Yabona ama tactics kaSathane ne azowenza ukuthi ukhohlwe ukuthi zonke lezihlahla zakho. I don't know how many trees they had, kodwa lesi siyi-one uSathane uyakwazi ukusimagnify engqondweni yakho, lesi siyi-one out of all lezi uNkulunkulu akuphe zona. USathane uyakwazi ukuthi akwenze ufocus kulesi siyi-one so that uzo accuse uNkulunkulu as an unfaithful father. How can he be unfaithful if akuphe zonke lezihlahla? Hey. IBhayibheli lithi basibheka and it was attractive to the eye. Of course, all the others were also attractive to the eye, but for some reason le ndaba le iyashifta from a tree, ayisasiyo indaba yesihlahla le, seyindaba yalokhu uSathane akuthembisile. Hey. Ngoba wathi uma nidla kukhona into enizoba nayo eninganayo. USathane angeke asebenze kakhulu ngento one confidence ukuthi unayo. USathane uzosebenza kakhulu kule gap yezinto ozwa kwangathi awunazo. Uma ubheka ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani throughout the word, la akhuluma with his servants, he always asks them, "What do you have in your hand?" Ngoba uJehova usebenza ngalokhu onakho nowaziyo ukuthi unakho, nona confidence ukuthi unakho. Sometimes even when you don't, he builds you. Kodwa uSathane, to launch istrategy sakhe, uzohlala maximize ngalokho nakho. Ngidark, I wish I was Later. But you are dark, that's what you have. Why are you worried with what you don't have, ngoba khona omunye ngale olight othi, "I wish I was"? It's all the tactics of the enemy. Ukuthi ukhohlwe ngalokhu uNkulunkulu akuphe kona, uhluleke nokuku-appreciate. Khona abanye abantu bayaphila for years and fail to appreciate lokhu uNkulunkulu abaphe kona. Yazi, I wish umntwana wa next door ngabe umntwanami. Yazi, laba bami amahlongandlebe. Kungenzeka mhlambe nokuthi bamahlongandlebe ngoba there's no appreciation ukuthi bakhona. Sengiyasho nje ukuthi sometimes the focus away from you yiyo eletha lezinto ongasifuni, wena uqhubeke ulangazelele lezi onganazo. You know what's going to happen to your husband the day you appreciate ukuthi unaye? He's going to look so handsome. The day you appreciate your wife ukuthi unaye, that day you appreciate ukuthi unaye, she's going to look like a queen that day you appreciate. Ngoba ezinye izinto akusi ukuthi uNkulunkulu fanele azenze, asenzele zona, sorry, but ukuthi uNkulunkulu fanele asivule amehlo sizibone. Hey. Ngoba zikhona vele. Yamkhumbula uHagar nakakhala ehlane, athi uyagive up, ubeka umntwana ukuthi afe. Lithi iBhayibheli uJehova wambonisa the brook. Meaning the brook was not created. Was there. The brook was already there, but she was so consumed by isimo sakhe that she needed a word from God ukuthi avule amehlo abone ukuthi lokho engidingayo kukhona. Abanye bayatravela, sengiyasho nje, abanye bayatravela baze batravele ngemali abanganayo, bafunane namabandla abanganawo, baze bafika le kubo North Africa ngoba bafuna izinto abanganazo, basishiyele abasuka khona. Jesus. Bamgijimisa uNkulunkulu ngathi kumarathon. Bafunane noNkulunkulu okhona, othe kubo, "I will never leave you No. nor forsake you." Amen. Yazi, umama uhola pension, athatha imali anganayo athenga i-flight ticket, ugijimisana noNkulunkulu. UNkulunkulu umangele ezulwini, lo wangigijimisa kangaka, ngiyabaleka yini? Ashiye uNkulunkulu okhona, ahambe naye, amthwale, angene naye kuleyo plane, ahambe naye ayelela solo uhamba naye maluthi ngifuna wena. May the Lord help us to appreciate abafundisi bethu abakhona. May the Lord help us to appreciate abazali bethu abakhona. Amen. Abanye bakhale baze bafuna ukurolelwa emigodini. Part of it is guilt. Akusinhlungu zokushiwa, it's guilt ukuthi uma sesekhona wena bomtreat-a kwangathi akekho, uthenga icasket le-100,000, azange ukumuphe ne-R100 asaphila, ngoba uhlulekile uku-appreciate izinto ezikhona. I pray that the Spirit of God will help us ukuthi if Adam no-Eva bamaximize entweni eyikhona, bebazombheka uSathane bathi, "Yazi, ugcwele ukudlala." Uthi thina sizofana noNkulunkulu, thina sesifana noNkulunkulu. Sebetshela makholwa ukuthi, "I'm already like God." Hey. Yabona bazalwane, ukuthi usemkabonakaliseki kahle. Yabona, uma usageza, the advice is iya esibukweni sowucedile ukugeza, ngoba kunabanye abantu badiscouragewa insila, bathi uma babona insila bese bacanga ukuthi no, angeke bafike ebuhleni. You get what I'm saying? Amen. But you are serving God, you are full of mistakes, you want to serve Him more, but you give up because you cannot reach there. Hey. But continue bathing, qhubeka ugeze. IBhayibheli lisho njalo, lithi lona liyisibuko, mara isibuko esisilungisisayo. So uma ngezwini kaNkulunkulu ngiyazibheka, ngiba ngcono, ngiba ngcono, ngiba ngcono. Akusho ukuthi angifani naye, kodwa initially ngifana naye, izwi lakhe liyangilungisisisa ukuthi ngifane naye ngokuphelele. Cela utshele makholwane, "I'm already in His image." Asiye ku verse 7, Genesis 3. Ngizokhona ukuyivala le ndaba. Asibe amakholwa anethezekile, azinzile, founded. On who God is and who we are in God. Ngiyafunda from verse 7. Then the eyes of both of them were opened. Remember, sebadlile la. Number 1, they realized they were naked. Cela utshele makholwane that they realized. They did not become naked. What it means is, before this point, they have always been naked. But after they ate, they then realized that they are naked. So, what happened before this time is that in nakedness yabo, azange yaba issue because of the glory of the presence of God. Yabona abantu abahlangana ngoJehova. Sometimes bayakhohlwa nokuthi ba ubani bekanani anganani. Yabona ibandla liba i-fashion parade. Uma ubukhona bakhe sebukhohliwe. Sesiyakhona ukubona ukuthi le shirt leli ugcoke kwe number 5. Yazi kwenziwa yini lokho? Lord help us. Inkazimulo yakhe ayisasiyi priority. Ngoba la kunenkazimulo yakhe, ukuba naked asikuboni. Not an issue. Ngoba lo esihlangene ngaye, he dresses us up. Amen. Hallelujah. Hey. Yabona ibandla la ngabe i-social club, akekho umuntu osindiswayo ngoba siyakhuluma about one another. Niyibonile i-hairstyle yakhe. Angezanga mina for i-hairstyle. We appreciate it, you look beautiful, but ngilana for inkazimulo. If I were to choose between your hairstyle nenkazimulo kababa, ngizokhetha inkazimulo yakhe ngoba yona ngiyidinga more. Hallelujah. Lithi iBhayibheli, they realized that they were naked, like any honest sinner. Any honest sinner knows, "I'm naked." They dread that moment where they come into realization, "I'm naked." Ngoba wo lo osidalile usenze ukuthi ngaphakathi kwethu sazi uma sinaye noma singekho naye. And ukungabi naye kusenza sifile kwangathi sinqunu. That is why isoni esingakabi hardened in his or her heart, they know ukuthi, "I'm naked." Khumbula sishumayela in one of the ABC branches, khuluma nomunye umfana esitradeni, ngim-invite esontweni, wathi, "Hayi mfundisi, mina ngifuna ukuya esontweni ngoba nisivuselela i-conscience." Ngathi, "Oh, so you are aware what we do there? So you are aware that you are naked. Why don't you go get clothes? Get the glory of God. Be reconciled with Jesus. Ungazifihli entweni engekho. Without the Lord you are naked." Lithi iBhayibheli bathi nabaqeda ukudla, isitha sesisiphul, he has pulled away from them because he has failed to deliver. Little makhelwane that the enemy will never deliver what he promises. Akasekho manje. Sekuyibo bodwa sebabona ukuthi they were naked. Like any other sinner, sonke siyenzile lento lesengakhona. They sewed fig leaves. Hey. Hey. They've gone against God. Hamba nami sesenami. Sengiyathandaza. They've eaten from a tree Hey. that God has created. Isoni sinjalo, fanele sikhumbuze ukuthi nalezinto owona ngazo Ezakhe. lo nkulunkulu omzondayo uye okunikeza amandla yokwenza le mali oyiphuzayo. Lo nkulunkulu mhlambalaza kangaka. Hey. Uye okusustainile, wakunikeza amandla, waze wabulala lo muntu ombulele. Because unless the Lord gives it, no one can have it. Ezinye izangoma, noma ziyibambe in a twisted way, ziyibambile kancane. Bayathandaza before balapha, noma bayibambile kancane, noma ingakapheleli, mara bayibambile. Bayazi ukuthi if he has not given, no one will have. So this is the interesting part, Mama. They go to the tree that the very God that they've defied created. Hey. They are looking for the leaves of the tree that the very same God created. Hey. Bayasifihla, baphuma enkazimulweni kaNkuluNkulu, badinga ama leaves wezinto ezidaliwe, ngoba umuntu angasuka kuNkulunkulu, nalesitulo lesi angasidumisa. Intelligent people, umuntu ofundile, imfundo iphuma indizi, iphuma imshiyi, adumisa into enganangcono, into engadingi nokuthi sivule iBhayibheli, into ethathwa la ibekwe la, kwangabi khona umuntu oyisusayo, uzoyithola la. Kodwa umuntu asuka ayidumise, athi uNkulunkulu wasekhaya lo, amthembe ukuthi lo nkulunkulu kukhona izinto azozenza. Mara lo nkulunkulu lo, noma ngaba nedust kancane, uyahluleka nje ukuthatha ihandkerchief asule. Ulinda umuntu ukuthi azomsula, kodwa inkinga zasekhaya zibikwa kuye. Hey. Ngisho khona lapha emsamo wodecorate lowo msamo, lowo udecorate wuye, wangawushiya unjalo, uzowuthola unjalo. Kodwa kube khona that false belief ukuthi inkinga zakho wena onakekela lo msamo, lo msamo udependa kuwe. Uma wena ungekho, angeke ukhona ukuexist. Kodwa wena kahle kahle wena unguNkulunkulu walomsamo. What a revelation. Uhambe uyobika, ufune usizo entweni engakazi nokunyakaza. Abantu bangasuka kuNkulunkulu, izinto abazenzayo ziyadabukisa. They reach our news headlines, ezinye they don't. Hey. Hallelujah. Lithi iBhayibheli, they sewed fig leaves together, basabambene namanje. uNkulunkulu huyo obanikeza the ability yokubambana babe munye, kodwa ke bayitwistile this unity, sebahlangene against God. My God. Yazi lento yokuhlala siye esontweni angizwisisi, sebahlangene against God. Kodwa ke a few months ago, akukho babusho bangitshele kona, ngiyasikhulumela nje mina, kodwa a few months ago ifoni kamfundisi beyingastop ukukhala, ngoba besimdinga. Sihlangene sidinga uNkulunkulu, singabantu esaziyo ukuthi uNkulunkulu ngubani, umuntu ngubani, sangathola isibusiso. Yazi le ndaba yabo mfundisi Shoba ngizwisisa, siyahlangana futhi against the God that gave us the blessing. Lithi iBhayibheli, they sewed fig leaves together and made coverings. Someone shout, "Coverings." Coverings. Because noma umuntu bekangazi before ukuthi covering uyayidinga, angasuke ebukhoneni bakhe uyazi without any doubt, I need his covering, I need the Lord to cover. Abanye babhizi ngama-cover walamhlabeni. Nothing wrong with it, but if that is all you have, I came to tell you that there's a covering more solid than the one you have lamhlabeni. Yabona iCovid yenze sacishe safana sonke. Yenze. Size sacishe safana sonke. Abantu bebaye private nabo bebenziwa the same thing sebebenziwa laba cishe safana. Cishe nje safana. Yamkhumbuza ukuthi no, i-covering ekuyiyo qobo. Amen. Amen. The real covering, yabona le enye sidelelana ngazo wena uku-club number bani nani membership, no, ama-cover walamhlabeni. Hey. But the real cover, hallelujah. Amen. Ubusisiwe umndeni, indoda, umama, umntwana who is under this covering. Hallelujah. And the man and his wife, I'm about to close and pray. And the man and his wife heard the sound of the Lord. Tell umakhelwane ukuthi God is still looking for you. Before you sinned, he came in the garden. But surprisingly, even after you sin, akusiwuwe oya kuye, uye oza kuwe. What a That's message. the grace of God. What a message. You sin. Maybe when you were doing things right, you thought ukuthi uza azokuvakashela egarden because you deserve it. But all of a sudden, we have proven ukuthi no, even before you ate the tree, I did not come because you deserve it. I came because of my love for you. That is why even after sowudlile, still you can hear the sound of the Lord in the garden. Now my advice to you before ngizothandaza this afternoon, ukuthi when you hear the sound of the Lord, do not harden your heart. Ngoba khona laba abalahlekile, balahleka, balahleka, bagcine bangasayizwa the sound of the Lord in the garden. But I want to assume this afternoon that because you are here, whether you're born again or not, because you are here, I want to assume that you can still hear the sound of the Lord in the garden. What is the Lord doing? It's not just a sound that is meaningless. He's not just making a sound. The first sound, of course, did not have meaning. It was just him walking towards you. Uyapursue uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ilento engiyi-advise namhlanje ntambama. Uma bamuzwa uNkulunkulu, they hid from the Lord amongst what? The trees. Isaqhubeka indaba yesihlahla. Badle sona, bagqoka sona, basifihla kuso. But the Lord, someone shout, "But the Lord." Called to the man. That's the call from the cross. It is not man asking God to save him. It is God availing his saving grace on the cross. Ngoba isiphambano azange sathandazelwa. Akekho owasithandazela, wa-intercede, wafasta, wacela umsindisi. Isiphambano uNkulunkulu ehla eze emhlabeni athi ngiyaza nisizwela kwangathi aningidingi. Ngiyazi ukuthi ningithukile. Ngiyazi ukuthi anifuni nokuzwa ngami kodwa ngiyeza. Sengiyavala, don't miss it. And angeke ngize nginguNkulunkulu. Ngizoza ngifana nani. Nami ngizozalwa njengani. Nami ngizolingwa njengani. Nami ngizondlula enhlungwini njengani. Ukuthi ukuze ukuthi ngikhona ukuniphakamisa fanele ukuthi ngehle ngifike kini. My brother, can you play the song "For Jesus Came Down"? I religion umuntu uzama ukukhuphuka ukufinyelela ku redemption. Akayitholi, uzama izinto eziningi, iminikelo eminingi, oh, akanako ukuthula. Kodwa insindiso ufana nomuntu osedakeni othi uma uziphakamisa, you sink all the more. Then you have one option, to look up. Then you sing a song, "For Jesus Came Down." Yabona abantu abazikhukhumezayo abawazi umusa, abawazi umusa, ngoba umusa ukwenza ubone ukuthi. Ngicela ukulisho legama ngokuhlonipheka okukhulu. Uma usukwenza ubona ukuthi uyisidwedwe, uyinto engcolile, uyisikorobho, into yokusula phansi, akukho kuhle kuwe. UJesu wehla weza kuwe, wazalwa ngaphansi komthetho, wazalwa, walingwa, wavivinya, ukuze ukuthi wena akubonise ukuthi amandla wokuphila akuye. Isiphambano asisi impendulo yomthandazo. I'm skipping a lot of things. I want to pray now. I want to pray now. Hallelujah. Akekho ongema in the atmosphere of grace and say, "I did it." Because no one did it except the one who was perfect enough did it. He came and he lived amongst us. Lithi iBhayibheli bekangabukeki. Lithi iBhayibheli, yabona lethombe zeni zoJesu omuhle, ocute lo, onama dimples, ophawuthayo, osemabondeni. No, that's not him. Lo bekasesiphambanweni, nomamakhe could not recognize him. Even umama owamzala wambheka could not recognize, "Is this really my son?" Because iBhayibheli, izinto ezenziwa kuJesu, bamdonsa, wakhishwa inwele, uJesu wakhahlelwa, wakhafulelwa. Konke lokho zange kwenzeka ngoba laba bebafuna ukumbulala banyanyile, kodwa kwenzeka ngoba isono besingcole ngaleyo ndlela. Ukuze ahlenge mina kwafanele ukuthi angcole njengami. Hallelujah. Hallelujah. But the Lord called to the man. Angazi this afternoon ukuthi uNkulunkulu ubiza ubani namhlanje. Kodwa kukhona uNkulunkulu ababizayo. Yes, you have run away from me. Yes, you have used izinto engikuphe zona ukuthi uzifihle kimi. Yes, abekho abaziyo around wena ukuthi ubudlelwano bakho noNkulunkulu abukho kahle. Yes, there are things that you only know. But this afternoon, the Lord is calling out to you. Please play for me some strings, my brother. This afternoon, the Lord is calling out to you. Where are you? Where are you? This is not a simple question. This question is not seeking your geographical location. This question is not asking how much have you made. This question is not asking ukuthi abantu bakwazi kangakanani. It is God himself. And uNkulunkulu bekangabuza ukuthi uAdam ukuphi geographically, ngoba bekazi ukuthi ukuphi. He's an all-knowing God. Amen. But he was asking the state of his heart. Let's close our eyes. Where are you? Thank you, Jesus. The Almighty God Yes, Lord. left the heavens, his dwelling place, looked for a man whom he knows has sinned. God was fully aware what man has done. But he says, "Uyimi, udalwe ngomfanekiso wami. Unless I go to him, he can't come to me." It is the empowerment of the Holy Spirit, even for the sinner to repent. Unless I go to him, he cannot come to me. Sengivala, ngakubambezeli kakhulu. Ithi iBhayibheli, wathi nakabona ubungcuni babo. The Lord, I'm putting it in my own words. Siyathandaza just now. Play for me, my brother, whatever you can play. The Lord killed an animal. Ile sihlangene ngayo namhlanje. The Lord killed an animal. IBhayibheli lakho lisho kanjalo, lithi he made a skin. Kodwa uma silifundisisa iBhayibheli, sifundisisa another original languages, he didn't create that skin. He made it. He killed an animal to dress the man who became naked by sinning against him. uNkulunkulu, without teaching, azange amfundise uAdam, azange amfake phasi, amfake esontweni or amfake eBible school amfundise. Kodwa wamenza ukuthi abone ukuthi la kunesono khona, igazi kuzofanele lichithwe. La kuba nesono khona. La kuba no nalo oguilty, lo odle la kufanele kungadli khona. Stick with me, ngiyathandaza manje. Kukhona lo o innocent, kukhona lo o innocent. Can you tell neighbor ukuthi kukhona lo o innocent? In this case, it was before Jesus Christ came. The innocent one was the beast that the Lord killed for the skin. Walk with me, ngiyathandaza manje. When God ripped apart that animal, whatever method he used to kill it, when that animal cried to the Lord and said, "I'm innocent, I did not do anything," the Lord said, "Yes, of course. Only the innocent can save the guilty ones." Let's close our eyes. Lachithwa igazi. Before lichithwe eGolgotha, even now the Garden of Eden lachithwa. Chithelwa ubani? Isilwana sibone. uAdam wonile. Watch this. Kodwa uAdam akafi, kufa isilwane. Yini lokho? Umusa. Close your eyes, I'm about to pray. Ngonile, yimi engihlambalaza uJehova. Kodwa ngimi nesiphambanweni. Buya ubani? Kuya yena lo enimoffendile ngesono sami. God. The mystery of the cross is that the very God that I have offended is the one that goes to redeem me. The very God who has the right to kill me, he has a right to destroy me, is the one who says, "No, I'm not going to kill you. I'm going to die for you." UJesu uyakhala esiphambanweni. Uyakhala esiphambanweni because for the first time in his life, the presence of his Father was removed from him because the sin of the world was upon him. As our eyes are closed, everybody, you are there, you are everywhere, you know that you don't have a sufficient answer to tell the Lord where you are. Yes, you are in church, but the Lord is requiring, where is your heart? Have you given me who you are? Cela uphakamise isandla sakho uma ufuna ukuzinikela namhlanje. The Savior of the world is coming for you today. Lift up your hand everywhere you are. Don't look around. Don't look around. Lift up your hand. Don't be afraid where you are. God is calling to you this afternoon. Lift up your hand. Can I see it? I see hands going up. Lift up your hand. You're answering, "Lord, I'm here. Lord, I'm here." Phakamisa isandla sakho. Please do not be afraid. Please do not be afraid. "Lord, I am here. I want to receive you." Izandla zabo, ngicela basukume beme ngeenyawo. Just stand up where you are. Don't worry. I'm not going to call you to come where I am. Just stand up where you are. Just la ume khona, la uhleli khona, just sukuma nje ume ngeenyawo. God richly bless you. Join them. God bless you, Baba. We appreciate you. The Lord appreciates you more. Don't be left behind. I'm about to pray. The Lord is seeking to save you. He's seeking to transform you. Your guilt is going to be taken away. You're going to be a child of God. Zonke izizwe. Ngizocela umfundisi Shoba eze ngaphambili azobona laba abazinikelayo namhlanje, sobe sesiyabasiza ngomthandazo. Asimdumise, bazalwane. Izizwe zibabaza. Hallelujah. Come to Jesus. Come to Jesus. Now ungasali, now ungasali. Come to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kokugcina sithi hallelujah. Hallelujah. Sibongile uNkulunkulu wethu omuhle nosithandayo ukhulumile nathi. Thank you, Lord. Nabo abantwana bakho uNkulunkulu namandla beza kuwe. Bakhetha wena uNkulunkulu namandla bakubonile uza kubo. Thank you, Jesus. Siyabonga Baba ukuthi from today izono zabo zithethelelwe. On this day namhlanje Thank you, Lord. izono zabo zithethelelwe. Father, I thank you. As I pray manje ngicela nina enimi ngezinyawo thandaze nami enhliziyweni yenu this short prayer. Father, I come to you. I know that you are the only one I know that you are the only one who can save my life. who can save my life. Save me today Save me today and make me your child. and make me your child. I believe I believe that your blood, the blood of the Lamb, that your blood, the blood of the Lamb, has washed my sins. has washed my sins today. I thank you, Father, I thank you, Father, for I am your child. for I am your child. Amen. Amen. Thank you, siyabonga nonke enimiyo. Siyacela ukuthi uma sivala lana, please see the leaders, come to me or go to Baba Mangope or go to Umama Sithole, Mama Sithole. Sukuma bakubone. Baba Mangope nangu uphethe camera. Nangu Mama Sithole. I will also be there. We want to talk to you kafushane. Thank you. Sengicedile bazalwane, I'm not going to take your time. Just I want to pray. I'm not going to lay hands upon you, but I want to pray for abagulayo, bonke abagulayo, where you are, right where you are. It's not me that wants you to be healed, it's the Lord that wants to heal you. Ivangeli esilishumayezayo, we can never separate it from the power of God that heals. Amen. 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 uDavide walibona wathi othethelela ophilisa, they are intertwined. You cannot preach the living Christ and not preach the healing Christ. The one who saves our sins heals our diseases. The same one who saves our sins is the same one that heals our diseases. If you are sick, right where you are, I want you to take your hand and lay it upon yourself. Lay your very hand upon yourself as an expression of faith that Jesus, the one who saved you, is the one who heals you. Now, as I'm going to pray, the Lord is going to use your very hand as a point of contact to heal you. Some of you, let's close our eyes, Barcelona. I feel a very strong healing anointing in this place, even as I speak right now. Some of you, the healing is going to be so instant, it's going to be now. Some of you are going to see it as you walk home, as you drive to work, as you interact. That sickness is gone in Jesus' name. If you feel pain, even as I pray, some of you will experience pains going. If you're struggling to breathe, you're going to start experiencing breathing properly because the one who forgives us is the one who heals us. Lay your hand where your sickness is, even noma umele umuntu osekhaya. I want you to lay your very own hand upon yourself. Father, in the name of Jesus, you forgive our sicknesses, you heal, you forgive our sins, you heal our diseases. Upon your body, you carried upon the imperfections of our bodies. Sisaphila lamhlabeni, oh God, at times our bodies get afflicted by sicknesses, by diseases. We pray right now in the name of Jesus Christ. I speak to every spirit of infirmity behind any sickness in this place right now. I command you to leave right now as I speak. Loose your hold upon the child of God. Be gone right now in the name of Jesus. The healing power of God is coming upon her body. The life of Jesus is being made manifest. I command asthma to go. I command arthritis to go. I command eye sicknesses to go. I command lung diseases to go. I command cancers to disappear, growth to disappear under the authority of Christ Jesus. May everybody in here, oh God, experience. experience your mighty healing hand to the glory of your name. We celebrate each healing in this house, even as we await the testimonies. I thank you for your healing in this house. I thank you for your healing in this house in Jesus' name. Let's clap hands for the Lord. The Lord is healing. Amen. Mfundisi, ngiyabonga. Thank you very much. Thank you, MC. God bless you.